ubuza intombi ukuthi uthathile yini bafo noma uthathanga mhlawumbe usabuka hayi ngiyabamba nazi ibiliboto mina umuntu onenhliziyo enhle kakhulu inhliziyo yakhe inginobi namagumba amaningi nawe ofike uyolithola lakho ezweni niyezwa ningayinaki le ring le stop nonsense angifuni izigcwale le yabo angakathathi nje ngi-single and available ezweni usanga khona uQueen Nuba khona la ezweni ngithi naze nabahle ezweni bakwethu bafuna ukwazi ukuthi khona la ngaphakathi kunzima kakhulu lesikhwama sifana nesendidando asibona nomubano ezweni ukona sanombuza ngoKing Nuba ayoya King Nuba akangibona izandla abajabulela uKing Nuba phezulu izandla abantu namhlanje nawo uKing Nuba ukhona namhlanje awu bafo nabalandeli bathi abafuna uphume bawethu ukhona buza ukuthi iPax limalini yabo iPax leli ngawathola eship kakhulu lina lodwa I think ayilako elilodwa